Sanibonani mkhulu wasemakhosini. Enye into enganisakuthi lapha kakhulukazi ukwelapha ey'nyangeni nakuwe nakuwo umuntu nje, kakhulukazi ola ey'nyangeni nakuba athandaza kumina. Fundani ukusiza umuntu uma usuwambulelwe impilo yakhe, into okuyiyonayona ezokwazi ukuthi imvulela amasango noma engaphethe lutho. Kodwa ikhona indlela yokuthi umuntu uma ngabe engasabuyi ukuzobonga bese ukhuluma nabantu abathize bakini noma ngabe ibutho lakini ukuze abantu niyeke ukuhlezi nisaba abantu ukuthi angeke baze bakhokhe umuntu angeke aze abonge. Uma uyinyanga yangempela isesikhathini sokuthi manje-ke niqine. Nani bantu niyeke ukuba abantu abangamaxovu. Umuntu akathi uma ngabe sesizakele abuye Nkosi yami ezobonga. Kuningi ama-risk enza ney'nyanga zamanje zihlupheke. Thokozani. Amen.